Ake nginibele nginamukele kuzonke indawo la kuzofanya khona le video. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ucinezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyiphostayo kuyona-ke le channel. Mina igama lami umsizi aka Inkosi Admin. Ukhathazekile ngesimo sithole ebhekene naso lokho hlinzeko ngokudla kwesinye sezikole ngaphansi kwesingi sasePinetown. Lona kongathandanga ukudalula ukuthi njengoba uhlelo lokuphakela abafundi ezikoleni lisabhekene nezingqinamba uzithola ebhekene ngeziqu zamehlo nothishanhloko kwesinye sezikole njengoba enqaba ukusayinela ukudla ngoba ethi kubolile. Okunye-ke akukavuthwa noma-ke akukavuthwa, kanti-ke lokho kungadala-ke izifo-ke kubafundi wey'ngane zakwethu. Abantu abaningi bayakhuluma-ke ngalolu daba njengoba-ke sazi ukuthi kunenkinga-ke khona ey'koleni ey'ningi akukho ukudla wey'ngane zakwethu njengoba-ke kunenkinga-ke abathe-ke babhekana nayo-ke laba-ke abahlinzeka ukudla-ke ngokwezikole. Abantu abaningi bayakhuluma-ke ey'nkundleni zokuxhumana nangomunye uthi wenza kahle lowo principal angasayini-ke bazobulala-ke abafundi labo bana. Nangomunye uthi siyabonga ukuthi shomkhulu ongasayini impela nje bafuna-ke ukubulala izingane zethu ngezinto-ke ezingekho-ke esimeni wey'ngane zakwethu. Thanda ukuthi-ke kushube kakhulu.